Kuthiwa kuphelile ngethimu yebhola ke laphana ke eliqhubeke abaculi bakaMaskandi ke laphana ke kuthiwa ke kwahlukana ke phakathi ke kwahlukana ke nenembono ke yabantu nomnikazi ke webhola noma weqembu kuthiwa bekukhuzane ke laphana ke yena futhi umsunguli waleli bhola usho uSimomozi ke ubhekene nensizwa ke awizwele khona la kwesiqiniseko SA Media. Yakunyuluka ngiuSimomozi le team la ayisekho leso ke past tense le ayisekho yafa sibuye tsakane ngoba samahlo ngandle basizwa sikhuzwa uZuma lo bethu khuzane sikhuza benokhuzane ibe kuphela wabe sikhuza thina sonke nje sithi nje chu kanti siyona into enhle siseza sayizela ngobuzulu wawezwa kuthiwa uMnompepe mesethe ipenalty kuyashintsha akushintshi lutho uma uMnompepe ethe kuwinelo ukusuke kuwinelo angeke umphikise sayona into enhle sona sonke ayisekho le team kuzoqala i-team entsha i-tournament iyaqhubeka unyaka ozayo kusazoba mnandi nje asazi ukuthi bothatha abantu befake bani wangibatshela mina ngithi i-team njengoba i-team kaKhuzane ngoba yasungulwa uKhuzane noBig Zulu bathi unamanga Simomoza i-team akusiya kaKhuzane yethu ngathi yenina enomnikazi walento no yethu vele siya yethu into phela into mayisuke nomuntu oyisungulile bathi hayibo athi okay usha namhlanje ayisekho i-team ayisekho wa resign uKhuzane wathi uyayiyeka yena wayeka ayisekho nje ayiqhubeke phela ngasekho umuntu ngathi ayiqhubeke phela ngathi akasekho dololo ayisekho nje le team saphuma sonke omunye wayela le God izoqhubeka izoqala entsha i-team yakunyuluka ngoba asizwa samahlo ngandle besikhuzwa sithi siyohlala egroundini igame ingaqhubeki wawuzwa lokho thiwa uhlala egroundini uthi igame ayingaqhubeki sasibheda nje la ngibuya kusola ngathi sasichelwe nje ke kunomuntu wayephethe umuntu omubi lapha phakathi kwethu hayi wangekho normal lento sasiyenza lapha kwakuyihlazo nje kodwa ayisekho i-team isikhathi sengunyuluko siyagunyuluka senzela ukuthi kuqhubeke kahle noma kuqala nje i-team kuqhubeke kahle.